Silamu ungafuni ukuvezwa.
Ikude Rasta. Ayi Rasta. Rasta kwenzakale iRasta. Rasta ufika wathini lapha? Woza Rasta. Makusiyingozi bebaba. Lento ayibisana. Ngaqala kwavela phasa lokho. Angingamuntu angithi. Ngiyazivikela. Njengoba yaswala ngiyale ngaseklinik. Wale flatang bama ngizokwenza njani? Ngizofika ngani? Ufika wathini Rasta lapha? Ngitheni ngicela ninginike ugobi ihlanda. NgesiZulu. Ugobi ihlanda. Ufika wathini ngesiZulu? Sengicabanga nginike into yami ithuluzi lami. Uyazithatheni yami. Uba igama lakhe ugobi ihlanda. Awu Rasta fire. Ukuba la cela ngingaqali ngikhathale bandla. Sure. Ngiyacela. Ngoba ukuba khona kwethu la akwenzeki la akuyonto ekhuluma la eThekwini kuphela. Ekhulunywa umhlaba wonke jikelele. And ekhulumeni lento iphinde ikhulume zonke lezi zinto esihlala esikhala ngazo, esikhala ngokuthi njengoba nihlezi ekhaya ungasebenzi. Angithi bakhona bona bafethu bayasebenza. Hayi cheap labor. Kodwa masikhuluma kuzothiwa njani xenophobia. Yabo? So ngicela nje bandla ngiyacela ningakhathali. Le ndawo njengoba ngishilo la izolo asikakazi ukuyiqeda. Sizothi sisuka lapho kusafanele singene le itolo lezapho. Yes. Amabhilidi lawa aqoyiziswa khona kudliwa khona ama drugs, right? Asikhokasi abangezwe. Family matter. So masiqeda angisifanele izingane zonke lezi niyibona izingane ehleli lapha zingafundi. Zonke kumele igcine ingenile kule sikole. If it means ukuthi bayayikhiphela bona bazoyikhiphela if ikhishwa uhulumeni uzoyikhiphela kodwa wena yona zizo. Kodwa indawo yethu siyifuna impela. And mawuphela lo nyaka kufanele kusale imessage ukuthi sisayidede ukuthi iqeda unyaka lezi ezinye. Kodwa ukuhamba zona sidinga ihambile. Siyahlonipha khona impela ukuhlonipha kodwa seku enough seku too much kakhulu. And into ewesika labantu ukuthi bayasidelela abasihloniphi bayeyisa. Right? Njengoba babeme lapha yabethi South Africa yabo so batshengisa ukuthi South Africa yaba njengoba ngishilo. Kodwa namhlanje okwanamhlanje njengoba nibona izinamba zincane kanje zengane zesikole uprove khona into ukuthi into besoyenza iyasebenza. So qale shayela izandla ukuthi ngikhona nje. Uthi nango Monday. Nango Tuesday. Nango nje. Until umzala wakhe siyadelela ukuthi yabo lento eSouth Africa iyabheka ngihamba. Angisifuna lokho. Angathola ukuphumula. Bazozixosha Ngifuna kodwa ukukhuluma umzalo yedwa azochaza isimo sebebhekane naso sishake manje. Ngifuna nibone le ndawo ukuthi basibhedela kanjani. Ukhona ongasabi, ngiyasabi. Na okay ngicela ukubuza qala chaza story sabo ukuthi simi kanjani. Bese qeda ukusichaza ngizodedela omunye usisachaza ukuthi sebenzani ke manje njengoba nje basiphuma thina sihamba la abasalayo basala babhekani nani. Uchaza nje indaba ey'ngane ngoba nakususwa lapha amaflati kwenzakalani. Sithi sasuswa ngamaflati salethwa la. Uhulumeni uqale wasixhasa nge-transport. Ngoba phela sidonatedwe thina umhlaba wonke ngoba indaba yethu yavela ya all over. Akekho umuntu ongayazi ka-2022 abantu benyulwe emanzi. Wasixhasa kwakuhle nokudla kwangathi kuyeza sathola ama-voucher. Ifamily nefamily yayithola i-voucher ngaleso sikhathi. Imali yethu ibalelwa kumabhiliyoni ngoba saxhaswa ngisho namazwe angaphandle nase-Europe. Right? Kuthe ngonyaka ophelile kwanqanyulwa i-transport. I-transport inqanyulwa nje vele ukudla kuseza ama-voucher sawatholi ikhisha lisafika. Kuze kufike lesi sikhathi samanje njengoba kuJanuary sibhekele ne-issue ukuthi izingane zethu zidinga izikole ekubeni vele asisebenzi siphila ngo-350. Abazali baphila ngo-350 uyayigibeza namhlanje ingane ayigibeze kusasa ngalelanga ngasayigibeza isayi. Badinga ngisho insipho abazali uma ungasebenzi uyasasimo sokungasebenzi eSouth Africa ngoba yonke into imali. Yabo umzali udinga ngisho isinkwa azosinikeza ingane ehleli nayo ulambe nje ngayo ingane. Imisebenzi ayikho. Ithathwe ibona laba bokufika. Awamaskili nathi esinawo ukubamba imophu nje ngeke uhlule umuntu ezweni lakhe ukubamba imophu. Wena fanele uze neskill esi-unique esingekho kulelo. Ungezi kobamba imophu ungezi koba i-security ukuthela upetrol uthi uzoba i-clean ezweni labantu abaphilayo abanemqondo. Should not yes undermine. Si-undermine thina kulo 30 years wenkululeko umuntu omnyama ephethe. Si-undermine uhulumeni wethu. Because nangalesi sikhathi sisahlupheka sisakhala into eyodwa.
abanye omunye wabazali kawachaza ukuthi yena ingane zakhe ziyashintshana ngokuya esikoleni ngoba akwazi uku-afforda ukuthuka. Namhlanje kuya enye esikoleni, kusasa kuya enye esikoleni, kanjalo kanjalo. Omunye uze wathi kumina ingane yakhe ifeyilile esikoleni ngoba iloyo beyinsuku eziwu-53 ngoba lezi ezinye iy'nsuku bengakwazi ukuyisa esikoleni. Kodwa uhulumeni uthi-ke bona ubanikezile isikole ugcina lapho kuphela lapho akayibonela. So ngicela uyedwa nje ozochaza le ndaba yokuthi banenzali-ke manje iy'ngane. Ngiyasaba-ke futhi manje. Jakwamakorokoro bathi bekwenze njani? Izolo izingane ziphumile esikoleni bengisele ngaphandle kweflat. Bezijahwa abantu bokufika izingane zalana. Zithi wozala isolo. Ngasithethe isingane ngathi zike nambane eflatini. Utha ngale yesithangi. Bekade kuzoshutha iflat abantu bokufika. Akazi ukuthi ke kuplanwani. Bathi-ke isokhe ngabe ukuthi sizofela ukuthi ingane zethu ayifunde. Uhulumeni wenza Njengoba kuphinde kuphakwe la ibhushu ingane zethu besabusami zizaya khona. Kuthiwe kuzothelwa angazi something kodwa ekudleni ingane zethu zife ngoba vele siyalazi. Amasendwichi azobanika wona bazothola something. Amakwarakwera asho njani? Yebo wona ukhiphe ilo khona besithethe empumeni. Okay. Okay.